Siyanimukela kwinto First ukuthi TV lapha ngifuna sibheke uGatsheni. Igagu lasophongolo insizwa enengoma enkulu ethi Hit After Hit. Lena album agcina ukuyikhipha last year December. Ngiyabelieve kwakuzi 15 or 16 December ngikho sure around those days. Album yakhe le siyakhumbula uGatsheni before kuphuma album yakhe noma after isanda kuphuma. Kwaba nezinkulumo zokuthi kunomuntu owayezama ukuthi afake inhlabathi ephashini likaGatsheni ngenxa yengoma ethi Hit After Hit okwakubonakala ukuthi isakaphi. Iyasondela impela iyashoshela itrend ihamba nayo. Kodwa wagcina kungenzekanga lokho ukuthi-ke ivelo SMS ngoba kuthiwa waxoliswa lowo muntu loyo. So kwabe sekuba nezinkulumo eziningi ezalidela ukuthi kube nokukhuluma okungapheli. Kwase kuba namagama abhekiswa kuGatsheni, umsebenzi wakhe uzolimala, kwashe kwacima, sekungafukuziswa abantu. Bakhuluma nje kwakuningi abantu. Lokho ko-affecta kakhulu-ke umsebenzi kaGatsheni ngalowo nyaka loyo ngoba yiwo umsebenzi wakhe lo. Siyazi uGatsheni ukuthi umuntu ojwayele ukwenza kahle kanjani, amculi ngamaskandi. Kodwa-ke ukuthi astreameke akastreamekanga kahle. Le nto yokuthi abaculi bemosheleke umsebenzi wabo isikhona kumaskandi and abantu bayithatha kancane, bayithatha so simple, bayithatha lula. Ama-platforms akhona, o-TikTok, o-Facebook, wherever lapho sekukhona. Kumele ukwazi ukuthi usuke unayo i-following, usuke unayo i-influence ekhona ongathi uma uyikhuluma abantu beyilalele. Abantu ngathi abakukholwa lokho ukuthi izinto abayikhulumayo zinamandla and futhi zingambulala zimqede umculi thizeni. Njengoba bekuvezile abanye abaculi okungenami ngezinye izinto ezakhulunywa online ngabo. Uma uthi uyabheka i-album kaGatsheni yango-2023 sizwe 2024 yayinhle kakhulu. La kunengoma ethi Hit After Hit isize yadlula lapha ngo-16 million ama-views lapha ku-YouTube. Yaphinda yathi ngicula isingisi lihamba khona no-Big Zulu ina 1.7 million. Ikhona futhi enye ethi ngikhumbula umama nginomuntu womuntu. Zonke lezi ngoma lezi zasebenza kahle kakhulu, zisaqhubeka zisasebenza. Angeke uze ungitshele ukuthi uGatsheni ucula ngendlela ehlukile kunale esiphuma kuyo ka-2023. No. Kodwa-ke kukhona lapho okungahamba kahle khona along the way before umsebenzi wakhe uphume noma umsebenzi wakhe usanda kuphuma. Kodwa ukuba umsebenzi wakhe ukhiphe kulo nyaka njengoba ukustream sekanje ubezohamba kahle kakhulu uGatsheni. Kodwa kukhona lapho washayiseka khona okungabanga-ke kuhle. Umsebenzi kaGatsheni wawungekho bad. Uhlezi uGatsheni ecula ngale ndlela. Ne-Hit After Hit yathatha isikhathi before abantu beyibambe beqhubeke nayo ibe nama-trend. After nje uNew yahamba kakhulu ingoma kaGatsheni ikwenziwa ama-trend ngayo. So nakulokhu bekulindelekile ukuthi kunengoma or kuzoba ney'ngoma at least eziwu-2 ey'zo-take over. Kodwa lokho akwangenzeka ngoba akekho umuntu obe nogqozi obe nofuqufuqu lokuthi beyobheka umsebenzi kaGatsheni. Abekho abantu abawuphushile, angibabonanga nje abantu bekhuluma ngawo umsebenzi kaGatsheni ngenxa-ke yaleya nto eyenzeka. Cause abaculi abaningi banikwa i-chance abantu abathize bey'dlala iy'ngoma zabo. Then-ke ebese ziya-catch up-ke lokho abanye abantu-ke bezizwe-ke iy'ngoma. Then ingoma isiyaduma. Kodwa lokho akwenzakalanga. Kube nje unfortunate ukuthi kwenzeka le nto leyo kuGatsheni. uGatsheni siyamazi, ucule kakhulu, ucule kahle isikhathi eside. Ubephuma futhi nakuma-awards aka-Masama, Best Maskandi, Artist, Best Album. Wabuya nakuloya nyaka wabuya ne-Quantum ye-Mother of All Maskandi Festival. So u-achieve a lot. Kuningi obekulindelekile kuye. Kuningi abantu ade bazi ukuthi uzokudeliver. Kwagcina angadeliveranga ngezathu ey'thize. I know ukuthi uGatsheni umsebenzi olandelayo ukuthi angazi uzowudropha nini noma uyayicabanga i-EP or isingili asazi. Kodwa I know ukuthi umsebenzi wakhe uzohamba kahle. Baningi abantu abakhiphile abenza kahle kakhulu. Into yokustreama i-improvile, iprove kakhulu. I can see ushintsho olukhulu kubantu. Nanokuthi lokho kune-impact engakanani emculweni wobumaskandi.
Lokho kuyinto enhle kakhulu, kodwa-ke ngiyamazi uGatsheni angeke aze a-give up kulokhu kule minor setback. Hlezi-ke uGatsheni ebhekana nama-challenges adlule kuwo. Bekuyilokho nje ukuthi le album ibingenza kangcono. Igama le-album sengikhohliwe ukuthi yini, noma ithi uNgqeqe, into ekanjalo nje. Kodwa-ke akusenani. Nisalahle sizodibana ngokuzayo, sesizokhuluma ngokunye, sizobuka ukuthi-ke enye iprofile yomunye umculi kuhamba kanjani empilweni yakhe. Uma kunento enhle sizoqhubeka siyikhulume siyiveze. Abantu beqhubeke abasubscribe-ayo, uma bewuthandile umsebenzi, abakhomentayo nabalayikhayo. Sibonga kakhulu kulabo nabasherayo. If kukhona into abayithandile la ekhaya, sibonga kakhulu ithuba. Nisalahle sesiyodibana ngokuzayo.